Lokhu kubi. Maria, yeka. Ngicela. Amari, yeka. Ayibo, uxolo Ivan. Asenze ividiyo epholile. Woah, lokho ebengikufuna. Asihambe sijabulise kakhudlwana. Kunokuthile okushodayo lapha. Kuyajika. Sawubona Alex. Yeah. Sawubona. Yebo, unjani? Ngidlala nje. Kwenzekeni lapha? BekunguMaria. Angihlangene nakancane nalokhu. Maria, hlanza lokho. Kuyisiphithiphithi. Ngizobuya ngiyobheka. Ah! Akuhleki Maria. Hlanza lesi saphaza manje. Bantwana bami kumele ngigijime. Ungangisiza ngicela. Ngemuva kwakho konke lokhu, wena odale lesaphaza futhi wena hlanza. Kodwa ngicela. Kulungile, ngizokusiza kodwa shesha. Yebo, ngiyabonga. Baphi bantwana bami? Ake sibone. Yini lokhu? Oh. Nginecebo elihle. Ngikwenzile lokhu ngokushesha kunalokho ebengilindele. Ngiyazibuza ukuthi uphi uMara. Umzuzu, kukhona uthuli lapha. Wow! Hawu Maria, umsebenzi omuhle. Manje ungaya uyodlala. Ngiyabonga baba. Futhi wena Ivan, ngabe wenze okuthile okusebenzayo? Ungadlala ngami. Kulungile baba. Ivan wenze konke ukuhlanza, mina ngadlala ngezithombe nje. Kanjani? Ivan, ngiyaxolisa kakhulu. Uzizwe ekhululekile ukuhamba uyodlala. Futhi wena Maria yenza ikhefu. Ukukholisa akulungile. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Linda aba. Ngingahamba ngiyodlala noMaria. Ngiyamthethelela. Kulungile, nina nobabili ningahamba niyodlala. Bafowethu, hlalani nisiza abanye. Futhi hlalani nithembekile. Ushisa kakhulu. Hayi bo, kubanda kakhulu. Kubanda, kushisa, kubanda, kushisa. Kuyinselelo yokushisa nokuqanda. Kushisa kakhulu lapha ngaphakathi. Kubanda kakhulu. Ukufudumala kuyamangalisa. Kuyaphakamakakhili kunokibanda. Ngiyathanda ikibanda. Ukushisa kubi. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokudla okuncane. Yummy. Manje umshini we-popcorn. Kumele kube mnandi. Mnandi. Yisikhathi sokuzijabulisa. Asense ikwa. Asenze ibhola leqhwa. Kuhle kakhulu. Hey? Huh? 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 Kuyini lokhu? Angazi ukuthi kwenzekeni. Mhlawumbe i-popcorn yakho ipholile. He, bengingalindele lokho. Ake sizame lokhu. Angicabangi ukuthi kuyasebenza. Ivan, ngidinga usizo lwakho. Izimonyo zami ziqinile. Ayikho inkinga. Manje kufanele silinde. Kuyasebenza ngempela. Ngiyabonga, kodwa konke manje kungamanzi. Ngizokwenza njani? Sekuphelile. Konke sekomile manje. Ngiyabonga, Ivan. Sengifana nendlovukazi yeqhwa manje. Uyabona, ukushisa kuyasiza. Ngizobuya ngibuyele ohlangothini lwami manje. Ngivina itiye elishisayo. Kuyashisa, kuyashisa. Hawu. Ngiyazi, iqhwa lizokwenza kube ngcono. Manje itiye lakho alishisi kakhulu. Ngiyabonga Maria, ngizwa ngcono kakhulu. Uyabona, kubanda nakho kungaba usizo. Ngicabanga ukuthi ulungile. Isikhathi sokudla kwasemini. Kumele kube sekulungile manje. Oh, leyo yindlela embi yokufeka iqanda. Ake ngikusize. Sikulungele. Kunuka kamnandi kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Wamukelekile. Uyabona, ukushisa kungcono kunokubanda. Ngiyabona. Ukudla okushisayo yikho okuhamba phambili. Isikhathi semarshmallow. Umlilo, umlilo, umlilo. Umlilo, Umlilo. Uyabona, ubanda awukaze uwehlise. manje sengiyabona. Hey? Huh? Huh? Ah, ngiyazi ukuthi ngenzeni. Uzizwa ungcono manje. Oh, ngcono kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Uyabona, ukushisa kungcono kakhulu kunokubanda. Ivan, kumele ngivume. Ukushisa kubaluleke kakhulu. Futhi ubanda nabo bubaluleke kakhulu. Yeah, yebo, ngiyathanda ukushisa kakhulu. Kodwa ubanda busengcono. Ukushisa kusengcono. Okupinki. Nyama. Asidlale inselelo ye-pick match. Kulungile, asidlale. Ngizohamba kuqala. Wo, unodoli omuhle we-mermaid. Bheka yena, unjengami. Ama-mermaid kufanele abe emanzini. Bheka, manje yena usemuhle kakhulu. Yeka ubuhle be-mermaid. Sawubona, Wednesday, bheka. Angiyithandi kakhulu i-purple. Leyo ribbon ayisona isitayela sami. Udinga ukuguqulwa. Ngine-recipe yami. Sekungcono kakhulu, kodwa kuneminye imininingwane eyodwa. Manje sengiyakuthanda. Sekuyithuba lami. Ukuhlobisa izimoto. Okubomvu. Cha, lena nayo idinga ukwenziwa kube ngcono. Kungenza ngizwe kahle. Ngicabanga ukuthi kukhona okushodayo. Okay. Sekungcono. Manje, lesikhafu singilingana kahle. Azikho izimibala ezicacile ezanele. Kuthambile kakhulu. Ngithanda nje ipinki. Futhi kunokunye okuncane. Ake sibone ukuthi yini elandelayo. Oh, inselelo yobuciko bamabhere. Ake sikhethe umbala. Pinky nokubomvu. I-purple nomhlophe. Ake siqale. Ayikho ipinki eningi kakhulu. Ake senze ubuciko obuthile. Kuhle kakhulu. Manje ake sikwenze kube isitayela semermaid. Bheka ukuthi kuhle kanjani. Ngizokukhombisa ukuthi ubuhle buyini kimi. Ngizokhetha mnyama. Ngikhetha omhlophe nohlaza okwesibhakabhaka. Kuyilokho engikudinga. Manje sekuyisikhathi sezinto ezipholile. Manje lokho kuhle kimi futhi omunye umdlandla obukekayo. Yini engaba ngcono kunokumnyama? Kumnyama kuphela. Isikhathi sokuphonselana inselelo elandelayo. Ngiyazibuza ukuthi kungaba yini. Ngiyethemba ngeke kube khona lutho olubomvana olufihliwe ngaphakathi. Unwabu oluncane olumnyama oluhle. Le ingaphezulu futhi ithusayo, ngakho ngiyayithanda kakhulu. Ngithanda izikhwama ngokuphelele. Futhi le yokugcina. Le ithusa kakhulu kunazo zonke. Ngiyabathanda bonke. Lokho yikho engikuthandayo. Masibone ukuthi kukhona ini ngaphakathi. Umbala engiwuthandayo obomvana. Elilandelayo, ngijabulile kakhulu. Ithoyizi elingumdlwane. Ngiphuphile ngalokhu. Kumuhle kakhulu, kuyathandeka. Ngithanda imibala ye-neon. Futhi le yokugcina. Ngithanda ama-unicorn, umuntu omuhle kangaka. Lezi zinselelo zazimnandi kakhulu. Ucabangani? Mhlawumbe asidanse nje.